Umuntu akaphawule naye ngalolu daba lwesanta akho nomphakathi nabagibeli. Ngoba abantu bazothula bayitshela ukuthi hayi kusho ukuthi into e-right. Ayikhuzwa lento. Angizoba nje nemibuzo embalwa engizoyibuza kubantu bamatekisi noma isantakho. Bese ngikhiphe sami isinqumo noma-ke eyami owami umbono kulento. One, uma ufika ematekisini erenke ujahile. Ake ngithi uya kwi-interview yecaleni uyakuphi la kungenwa khona ngesikhathi. Isikhathi sakho sithi yibusuku leyo ndawo ngo-10. Usukela ekhaya ekuseni u-8 akushayele userenke lapha nake ngithi la eFriday ngoba phela mina ngiwala eBaqulusini. Bathi laba bantu bamatekisi hayi uma uye eNewcastle itaxi yakhona ngoba ayigcwali linda kushaya u12. Kufanele uhlale kuze kushaya u12 uma kuyikuthi uyecaleni usudelela inkantolo, uma kuyikuthi uya kwi-interview usuluzo umsebenzi ngesizathu nje sokuthi abantu bamatekisi bathi hlala kushayela leso sikhathi. Wokuqala lowo mbuzo lo. Lowo msebenzi ngiyobuye nguthathephi. Lelo cala sekuthiwa ngedelela inkantolo sokufanele lisolve obani. Angikhulumi nje ngami njengoba phela mina nginemoto naye. Laba abangenazo imoto izinto zokuhamba. Nithi nina bangahike. Yes siyakwazi ukuthi kuyingozi kangakanani ukuhike. Okay, nangoku umuntu upintshekile kujahile ufuna ukufika la afuna ukufika khona ngesikhathi. So kufanele alinde abantu bamatekisi kuze kushaye lesi sikhathi bona basishoyo ngoba itekisi ayigcwala abantu abekho. Ithini leyo nto ngalesi sikhathi laba bantu behleli la eTexini kuze kushaya lo 12 usayapi ngoba vele isikhathi simshayile. Akusimshayanga yena kodwa usishayiswe abantu bamatekisi. Ithini leyo nto lapho? Nithini vele kithi? 2, uyagibela lapha edrobheni umuntu ugibela uphethe imithwalo eminingi. Odriver benu uma wethu umuntu hayi ngiyahle endaweni ethile athi ayangideliver mina. Kanti kuba begibele imoto abehayikele yona ayicela athi ngicela ungibeke endaweni ethile noma iUber athi ayiqasha athi ngicela ungibekele endaweni ethile, leyo Uber bizombeka la aya khona ngale kokuba ngumsindo nani. Nithini vele kuleso simo nithini? Ngisuke eGoli ngiseTexini ngiyafika eFriday awasekho amatekisi azongisekhaya aphela ngo8. Ngifika mina la edrobheni eFriday sengifika ngo11 noma ngo12 noma ngo1 noma ngobani isikhathi. Angisakwazi ukuthatha iUber izongibeka ekhaya. Ngizoyithatha aphi itekisi ezongithatha ngaleso sikhathi engasekho. Funa ngilale edrobheni ekhaya kukhona ngenxa yokuthi abantu bamatekisi abafuna ukuthi sisebenzise izingimo. Nithini nje? Niyabona abantu bamatekisi ukuthi nesibamba ngesidlozana manje. Umuntu unelungelo lokugibela imoto ayithandayo ngesikhathi asithandayo nemali yakhe. Finish and clear. Uma uthi wena umsebenzi wakho abahayike abantu lapho kuma khona amatekisi. Abayi lapha ukuze bangayi lapha ngoba bahlonipha umsebenzi wenu. Kodwa mawusuzobathulula ngihamba nabo uthi ngibahayikile, i-wrong leyo nto.
Ngimzwile lo baba bekhuluma la, ngazi ngiyacanga ukuthi ubeyibiza ngobani iBossman, ngazi iBossman nombani. Ngimzwile nje bekhuluma. Ayihambi kanjalo baba. Ubani uBossman ayihambi kanjalo. Nombholomani into enjalo. Ayihambi kanjalo baba. Ayihambi kanjalo. Yini kanti inkululeko? Musani bantu bamatekisi ukuphusha umphakathi ukuthi ugcine umphakathi usumdekelile ngoba umsebenzi kini lento. Kodwa manje nenze ngazathi nina siphoqiwe ukugibela itekisi yenu. Mina nginemonto kodwa ngiyawagibela amatekisi. Kuyenzeka nje ngigibela amatekisi. Uma ngihambe ngaya emsebenzini ngemonto yomsebenzi mhlambe kwase kuthiwa iyosala laphana iyo service ngibuya ngamatekisi. Mangiphethe imithwalo bayadelela bamatekisi. Kahle nje odriver beni bayadelela bantu bamatekisi. Odriver nje bamatekisi iningi labo bayadelela. Hayi bonke mina ngiphila nabo abanye. Kodwa abanye abanabo ubuntu futhi abamcabangeli umuntu. So ngithi mina hayi ilungiseni santakho lento yenu ngoba iphusha umphakathi kwezinye izinto. Ibafaka ezintweni ebebengayimisela ukungena kuzo. Singabantu siyazi ukuthi umsebenzi kini lento isinkwa senu. Kanjalo nabantu bama Uber isinkwa sabo bazama indlela yempilo. Umsebenzi ayikho eSouth Africa. Musani ke ukulwa nabantu. Mina nansi nje imoto nginayo nansi. Nansi nginayo. Kodwa ngeke ngikwazi ukudlula umuntu lini izulu emile laphana ehike lini izulu ingekho itekisi. Uma sengena etekisini esemanzi abantu bayakhona ukungena namanzi yini nithini vele kithi. No, ngikhuluma nje kahle lento ukuthi hayi ayihlale phansi bafowethu bamba umthetho. Bantu bamatekisi hloniphani ilungelo labantu. Ngiyabonga.